ngeke ngisenkingeni mfethu. Ngibhemile iMandrax yangihlukumezisa mfethu umphakathi yabo lonto ngisafunda isikole. Kodwa manje le mfethu esingenza ngihlukumeze mfethu uma wami bra wami. Hayi mfethu hayi. Ngazi mfethu. Yabo nje mfethu angazi ukuthi yini engamsiza mina mfethu. I professor Mthatha. Angazi mfethu. And mfethu ngisafarishile kule nto mfethu kakhulu. Ngilozile abantu abaningi mfethu yabo abengithanda mfethu bethembele kumina. Ngi role model kubona mfethu yabo. Big time mfethu. Foka Manzini izolo sigcine lapha khona sekumele usendlaleleke manje ngendaba yokuthi uwela kanjani ke ungeni manje and I destroy kanjani impilo yakho uzogcina umuntu ophelele emgaqweni. Mfethu ungeni ngwela ngo 2007 angithi nje kahle ngo 2006 ku December ngama holiday ka Christmas ngoba ngiqeda umatric ngo 2005 ngithola itoho ngama holiday ka December ngiyobambela usisi owayese living mabesho esibhedlela esihospice esidila nabantu abane HIV ne TB kushuthi ngimbambele for 3 weeks esema holiday nga December ekuphele lo 3 weeks bangiholela imali yami ngalo 3 weeks kodwa nje ekhaya bese kuthi 2006 nje towards the end of January qala the very same people ababengibizela ukuthi ngizobambela lo sisi owayebasebenzela bangibize bathi yize noma usesebuyile kodwa nginesikhala abasibonile ukuthi ngingasifitha yabo ukusho ukuthi khona into abayibona kumina lo 3 weeks bayibona ngoba usisi lo wayenza ingathini idomestic la esibhedlela wayeseva imanagement kahle kahle wayesebenza nje reception clean reception enzela amaboss itiye yabo ma HR yabo ilokhuzana nje yabo enakekela nje ingathini management nje isiyonke nami ngafika ngenza exact ngiphumela nje esikoleni yabo ushuthi ke ngase ngisebenza ke khona kushuthi ke unyaka wonke nje 2006 ngisebenza khona lesibhedlela hospice kodwa mina njengoba sebengibiza manje ngisasebenza umsebenzi ofanayo sebengibizeleni i-maintenance la esibhedlela ngisebenza as handyman olungisa yonke into ephukile nje la esibhedlela ugesi plumbing into nje ephathelene ne-maintenance yabo kuze kushaye kuphela unyaka bese kuthi ngoDisemba kunomfethu engade ngangifunda naye esikoleni ngasekhaya engimaziyo ndebele kumngani wami angithathe angise komunye umngani wethu omakhelwane kodwa ongekho eseduze lo mfethu loyo esasekuyena wayedayisa ngogwahlaza yabo sazivamise ukuthi sife sithengele ugwahlaza kuyena masiphuma emsebenzini ngoba ngase ngifake naye lo mfowethu lo shuthi sivuka naye ekseni semsebenzini sibuya naye ntambama yabona naye wenza same thing emsebenzini shuthi kuthe njengoba ngisho seku December nje ngama holiday uChristmas uma sifika kulo mfowethu as usual sizothenga ilokhuzana inkantini ntambama yokuthi sibheme nase sirelaxe phela silale ebolona njengenjwayelo masifika nje uyazi inkantini ukuthi uma uyithenga isuke sesilophini uthenge bese uyashoka ubhema qale sibhemele khona la ngoba unomjondolo la ngaphandle kwakube egcekeni adayisela wona iyona inkantini yabo sijwayele ukuthi sife sithenge isishuka ngalelo langa safika nje
nesikhona esiboshiwe ready yabo usho ukuthi masifika hayi njengabantu vele abajwayele ukuba la hayi mfethu sesifikile sifuna nje yabo lento esijwayele ukuthi siyithole nansi imali yakho yabo ayithatha imali bese thina bafethe kade ngibopha la istaff esiheavy kakhulu yabo iyona inkantini bafethu kodwa manje hayi bukani ngala eceleni kwami khona abanye abehlele eceleni kwakhe emasida ababuka nje bethi asibabuka bonke babheke phansi bafo bathe yabo hayi nasawayi uyabona mawubhema ke bafo uyazi into ebhema ikuphatha kanjani yabo mhlawumbe ukhonjisa omunye ukuthi nangu omunye obhemile uzwe le staff esisha engisiodile yabo uyasala sekudala ukuthi sikuphatha kanjani hayi lesi sithiwa sisha mawubona umuntu okhonjiswa ukuthi lesi sisha umuntu uba kanje yabo kushuthi nami ngizoba ngaphezulu engijwayele ukuba wona nami ngizobambeka kamnandi yabo ngizolala nami kamnandi ngibambeke kamnandi yabo lonto nasibe nako ukukhala yabo lonto asibafethu nankaka amadami sengiwabophile aseke isidingo sonweni mosha isikhathi nishuka yonke lonto yabo lonto nawo nogwayi senginimixele kamnandi sifixed nje right avele sithi hayi mfethu sivumelane sobabili nalo mfethu engihamba naye sisebenza no siwathatha abe u4 yabo ngoba wewabekile nje emaningi mhlambe almost 10 wama joints aboshiwe ngerace la ngoba phela sibopha ngerace labo sithatha u4 siwabeke lapha mkwethu shisela namfowethu ashisela yabo donsa kwami okokuqala bafu hayi ngizwe ukuthi kuthi qi yabo ngendlela engayijwayele ngiqale ngibe nakho ukuthi hayi yabo emphinjeni phela njoba ngibhema ngiqala ukuzwe emphimbweni into right for mina yabo lona ngizwe ukuthi lo waseba heavy kangaka yabo lonto and same time emzimbeni kwakhona ukuba high nje constant high yabo lonto lezithaya ngiphethe ezinye staff kodwa kunako ukucabanga ukuthi hayi mhlamba ngeve ngoba sengizodakwa mhlambe over abo mhlambe ngiend up engasavukanga emsebenzini khona nalolo valo yabo lonto kodwa kubuye kube khona ukuthi hayi akwazi inkantini nje yabo ukuthi nje kuphela ithanda ukuthi ibe heavy yabo qhubeke bafongibhema nomfethu la uyabhema phele lokuqala ngithi nasinathi u2 njengoba sithatha u4 phele lokuqala yabo tsende liphela hayi ngiyezwa bafayi hayi ngathi kufika ngisho ubuthongo nokubhekisa phansi ikhanda kanjena nje ukubona and ngizwa kamnandi yabo kamnandi yebo lo nama ngibuka nomfethu la kusihle igama lakhe hayibo sihle yena kuseloke yabo ebuya ngisho etafuleni leli eliphambi kwethu buya ngisho kulona etafuleni ngithayele ngathi usewe sikakhulu hayibo sihle yabo uyini mfethu wena wasuba nje yabo nami sengihalela ukuba njenganaye yabo lona kushuthi yena mhlawumbe igazi lakhe ngasho ukuthi liwiki kunelami yabo nami kodwa ngikuqhama amanga bafa hayi nami ngiyabuza ubumnandi kodwa kumina kusho ukuthi abukho strong njenganaye hayi ngivele ngifuna ukuxhuma eduze mina lesibili yabo yena salibekile lesibili hayi ngilixhume mina ngoba phela ngifuna yabo nami ukufika kule state yena kusekusona ubra wami phela ngihamba naye yabo lonto hayi ngidonse lesibili hayi bafa hayi hayi kezenye into ke sengidonsa lesibili hayi nganginjenganaye straight hayi straight hayi nami ngibuye etafuleni ngesiphongo ngithuke sesebesi laba abanye hayi we naku phela yabo usuzochitha into zesi etafuleni yebo lonto yakutshela
Yabona lapho ukuvuka kwami ngivusa ikhanda. Yasho ngithi bafethu ningadleni yazi senizwile nje nani istaff esisha. Manje yini bafethu hayibo lonto. Nje yabo ukuba cool nje futhi hayibo lonto. Ngeze ithi mfethu hayi ilento manje ewungene esibiza ngokuthinga sesiyazi ukuthi kuthiwa yini. Yabo. Ngase ngizizwa nje mfethu sengithingile nje lokho kumnandi mfethu. Hayibo lonto. Akubanga khona story mhlambe lo ngiba nemibuzo ukuthi mfethu yini kwenzakalani manje ngomnandi engangibuzwa bafu. Hayibo lonto mfethu. Wathi omunye ngiyaflya malume. Njoba ngisho bafu into ezwayo. Nombani uchaza ngendlela yakhe asuke yizwa mfethu. Hayibo lonto. Ubuhlungu nje kuphela mfethu. Mawusuqalekile. Hayibo lonto. Shothi ke mfethu wapheleke lo fo loyo. Ayekube yimina oshoqala mfethu. Ungaphinda usifakele amanye awu4. Yabo sinopra wami mfethu. Ayikho imali esisayiphethe kwamanje sesisalele nezimali zethu zokugibela mfethu ekseni hayibo lonto njengabantu abasebenza kodwa uyazi mfethu hayibo lonto ntambama singabuya sesizamile imali mfethu singayizama mfethu yizo singakashaya isikhathi sohola emsebenzini yabo ngoba sihola on the 26 hayibo lonto sekuyophela inyanga yabo unaye futhi uyazi njengabantu ababhema kuyena inkantini mfethu awuphinde usinike omunye uform mfethu hayibo lonto alisekho kwalolu valo oluke laba khona ngiqala ukushaya yabo uvalo lokuvuka ekseni alisekho kwayilona ngendlela yabo esengiyona hayibo lonto bafe donse lo 4 shay umfethu saqedela leli lesibili lakhe mina sengingene kulothulo kalo 4 esibili yabo hayi mina impela ngeze uthi hayi ngiyahamba hayibo lonto donse kushuthi kahle sekwelesithathu kimi yabo shay futhi hayi ileso nje mfethu yabo kuze kushaya isikhathi sokuthi umuntu ayikhodukele yabo ayikho futhi into esayibuza ukuthi mhlambe kanjani hayi goduke fike edladleni nje kamnandi ngendlela engangiyona ke bafu yabo bengithi mase ngiyibhemele wona inkantini ngendlela ebengibamba ngakhona isikhathi esiningi nje bengafuni ukuthi ngiqondanise neoledi yabo ngendlela ebengithatha ngakhona yabo i-respect yayibo lona njengomuntu mfethu lelazi oledi ukhulele esontweni yayibo lona yize noma sengidlule lesigaba engidlule kusona yayibo lonto kodwa nje mfethu yabo bestill bengilo muntu nje mfethu elimazi oledi mase nginalo hayibo lonto bengikufihla okwangaphandle mfethu mase ngifika endlini mfethu oledi fanele likhombise ingane yalo enje yabo benginakho lokho mfethu hayibo lonto nangalo lelo langa futhi fike nje mfethu hayi ngilicashele ngilidoja nje yabo isikhathi esiningi uthothi nje ngigcile ekamerweni yabo ngiyalimaka ukuya ekitchen ukuthi lona lisasukile yini yabo lonto yabo kwamanje hayi ngiyazizwa ngibambeke wesike namhlanje ngidoja wangempela ngoba ngisho ukungena kwami ngilibingelele angangalibhekile yabo kwangazi ukuthi khona into engiphazamisayo eceleni yabo ukuze lingangiboni ebuseni noma i-step ngangisilahla bafu ngoba hayi ngalelanga ngangiqala ukuzwa inkantini ekulahlisa i-step ngingakazi ngilahlisa i-step inkantini kodwa ngalilalanga bafika inyawo zayishana la emaqakaleni into engayazi yayibo lonto mfethu hambe kuyelalela kuse ngakusasa ngivuke yabo khona ukutubeka yabo ubeka kodwa nginganaka yayibo lonto ngoba vele umuntu uyasebenza ukukhambisana nokukhathala yayibo lonto vuke ngigeze futhi ngavuka nje mhlambe ngasho isikhathi engangivuka ngaso mhlambe only 20 minutes later that day ngiqala ukuyibhema ihunga ngangazi ukuthi mina ngibhema ihunga mina ngazi ukuthi ngibhema inkantini yabo lonto sibuye futhi following day same thing futhi sesibekele futhi ama joint yabo
even though kukhona bafo lokho ucabanga ukuthi manje umizolo lo mfethu asisafici ilophu eseyiboshiwe yabo lonto esithatha sishwele thina njengenjwayelo bafo yabo sesifika nje njalo manje kukhela amadama aseboshiwe yabo abanye bathi ama joints yabo every day manje mfethu there's joints manje mfethu ready nje for us yabo and not ukuthi especially for the two of us but nje for the most of us yabo Kulesibili mfethu hayi yize mfethu ukuthengeke yabo manje lento ngendlela esingidanga khona ngoba phela ngendlela ubumnandi bafo bale yanto leyangiqala ukuyizwa nama joint engase ngiwashaya aqala nyuka the following day angithi yesterday ngiqala ukuzwa sathenga 4 sathatha 2 ngakusasa kwaba u8 sesino 44 yabo ukuthi kuyanyuka nokuthenga lapho yabo hayi ongangokuthi sesigoduka sale sayindapha sihlale endleleni manje hey yabo sakhetha ukuhlala phansi nomfethu ushawa esemdingi ukuthi ngizongena kanjani edladleni mfethu yabona manje uthi ethi yabo ungathi manje siphuzile straight yabo phela yasho ukuthi lento iyaqala ukungena egazini asiyazi yabo endasazi ukuthi yini sazi ukuthi inkantini sobabi yabo siyancoma kona uncomo ukuthi ayile nkantini bafayi hayi bafayi iyasibeka kodwa manje ngathi sizoqhatha noma oledi ke manje yabo njengoba sihleli nje obvious sofika manje ngesikhathi esingajwayele ukufika bafo kwenzeka lokho for a week yabo ingekho inkinga ekhona kuyiloko engisho nje ukuthi ukudoja abazali masifika emakhaya yabo akusase kuseni akho inkinga semsebenzini for a week the following week ngicabanga kwaku Tuesday noma Wednesday imsebenzini nje just before tea time sithatha ngo10 ngizwa lesiswini engazi ukuthi yabo kwaqala nje ngathi ama cramps uzama stomach cramps ngana cramps and I'm walking towards ilokhuzana tea room yasemsebenzini yabo ngisuka workshop i-workshop yethu esibhedlela lapha ese-basement i-tea room ise ground floor yabo ngithi siyakhuphuka from basement to ground floor njoba ngikhuphuka ngizwa lento on my way to the ground floor yabo just before nje ngene lifting ngendlela lento yangiqinisa ngakhona yangiqinisa ngangokuthi ngaze ngabamba la ngesandla ngaleso sikhathi ngikhuphuka ngedwa usihle umngani wami usele basement khona into asazenza yayibona lonto kodwa uzongilandela na uyeza na uzophuza itiye ngoba it's a tea time for all of us yayibona lonto khona nomlungu la esisebenza ngaphansi kwakhe yabo okuyena os-director ngomsebenzi yabo os-supervisor yabo sibathathu nje it's a team of 3 imini usihle yilomlungu esimfice la os-supervisor yayibona ngiyakhuphuka nje sengiyeza ukuthi isandla sengilwe ngisibeke la ngathi ngifika nje e-tea room engiyeza ukuthi ngeke nasi isisu manje siyanquma yabo njengoba kuqale kwama cramps esifika manje sesiyangiluma straight yabo ongangokuthi ipain engangizwa bafu ubona uthola ukuthi kuyazenzakalela ukuthi ukhaliswa inhlungu ongazi ukuthi yini kodwa uyeza ukuthi inkinga isesiswini yabo ngoba ngathi ngingena kwi-tea room ngifika lo sisi lo phela uyena owenza itiya ngithi simfica vele eselenzile entweni enkulu sifika umuntu thina nje osethela icup yakhe kodwa kunokuthi ngifike ngiyothela icup yami
ngavele ngafike ngahlala eduze kwakhe yabo ngasibamba isisu ngabheka phansi ngangamtshela lutho yabo ngoba inhliziyo ngendlela esiyona ngendlela le anti ayinquma ngakhona mfethu ngizange ngikhulume naye lutho ngave ngahlala eduze kwakhe nje ngabheka phansi ngabamba isisu yabo wase yangibuza wathi hayibo senze yini kwenze njani ngithi mina sister nenkinga uqala into engathi amajaqamba nje kade ngikhuphuka ngizala ebingekho ukusukela ekuseni ngizala emsebenzini yebo lona kodwa manje sister sengilunywa isisu nje lokho kubuhlungu ngempela and nawe uyabona emehlweni amehlo yabo uyazi ashintsha uma uzipheni omunye umuntu akubona emehlweni ukuthi hayi usibani akaphilile uyagula yebo lona washo wathi yazi ngiyakubona uthi ingathi awukho right ungena la yabo ngimtshela athi awusho mhlawumbe uma ucabanga amaphilisi mhlawumbe singawazama ucabanga yini yebo lonto ngoba mina ngijwayele ukuthi umuntu uma enqunywa isisu njenganayo kanje ngigoqoza impuphu kwami namanzi ngimphuzise yabo bese ba right manje la semsebenzini akho impuphu yabo lonto ngithi mina sister angazi nami yabo ngoba angiyena umuntu ophathwa isisu lento iyaqala ungenza yabo manje angazi ukuthi yini engangisiza sister yabo athule athi awuthi khona unese ngisawumbheka la esisi floor yabo ngikhulume naye ngimtshela ukuthi kunesimo esikanje kanje mhlawumbe uzosho ukuthi yini engasiza aphume nangempela kathi ephumile kube ngena usihle ngimshiye ezantsi ebhizi ngasamdinga ngithi uyangena ubamba isisu njenganami yabo ufica mina futhi ngedwa la njengoba efika nje sesizobabili manje sesiyabuzana ke manje yebo lona kahle mfethu kanti yini noma usingena ungena yabo ase nami mfethu senza ngazi sidleni mfethu yabo kwaphela asibona abantu ababadlayo nale msebenzini i-team yethu kuphela ahlamba yikho into umuntu uhlambe wrong esingayidla yabo ngidla ukudla kwami adla ukudla kwakhe sometimes ngidla okwakhe adla okwami yabo mangizwa lo engiphethe mina ngingakufili naye kokwakhe yabo shintshane nje ngekhaftini kanjalo yabo ngoba vele umakhelwane wami esithembene ekuright engekho nkingi yabo futhi unayo ishondo ukuthi hayi ngeke kube mfethu ukudla esikudlile lokho yabo angibuke nami vele ngimbuke la same way yabo hayi mfethu hawusho uyakhumbula mfethu kumene ngishoyo uyakhumbula mfethu sekuzowaphela isonto mfethu umfethu lo sifinjalo sifika usisibophele mfethu inkantini yabo athi usihle mfethu ngoba kuthiwa inkantini nje mfethu eshaka mnandi yini ucabangani lesiyabo ngithi mina ingeke mfethu ayile konke mfethu engangifikeli kahle manje njengoba sengenzeka kanje nawe wenzeka kanje yabo mhlambe lo mfethu konke sifihlela yona ngale nkantini yakhe entsha athule ngithi mina mfethu yazi into engicabangayo cabanga ukuthi mina mfethu ngimfonele yabo mina onefoni usihlakanayo kwakuseyilezi ikhathi zoma 5210 yabo ngiphathela nje ugqinsi nami ngako ne-aerial yabo idonse ephakethini na inamba yakhe ngifone khona nginjalo ngisibambile isisi yabo ngifona futhi manje nevoice yokuthi sekukhona nokungaphatheki kahle yabo lonto mangicabanga ngaye ngoba igama lokuqala ngalisho angimbingelelanga ngisho umbingelele ngathi nje emfethu awusho kanti na yini mfethu leyo sihlezi sifika usibophele yona mfethu bangibiza ngo Big Ben nickname yami bafu yabo
athi Big Bear mfethu yini kwenze njani asho kanje. Ngithi mina mfethu wangibuza ukuthi kwenze njani ubungizwe umbuzo wami ukubuza. Inkantina yini le mfethu njalo sesifika ukuthi sibophele yona. Umbuzo wami nje uyawuzwa kahle. Wabuza ukuthi manje inkinga yini? Yini ucabanga ukuthi mhlambe khona inkinga ngalombuzo engibuza ngoba phela ngibuza umbuzo. Athi hayi mfethu ukuthi manje ngizwa ngendlela obuza ngayo. Ngithi mina yini indlela ebuza ngayo na ngoba phela uyalazi izilami. Liphezulu vele yabo lonto. Manje uthuswa yini wena uzothi khona inkinga yini? Manje ngikubuza mina ukuthi inkantina yini le njalo esifika usibopheleyo. Athule nya. Isimfethu i-airtime yami le mfethu wathula manje mfethu. Yini kwenze njani ngathi? Yabo. Ngoba phela ngikhulumile kabi la ngibuzile nje umbuzo owodwa. Wena usungitshela ngeinkinga. Uthi khona inkinga yini? Mina ngikaze ngikhulume ngankinga. Lapho bafa ngamtsheli ukuthi yini kwenzakala. Ngisafuna ukuqale ngizwe ngaye eqala ukuthi irespond yakhe kuzothini. Nakho kokuqala manje sengenza manje ngibe suspicious ke manje. Yabo usethini yini nenkinga yini? Njoba ngikhuluma kanje. Yabo lonto. Sethule futhi manje. Sengize ngiyambuza manje ukuthi yini kahle kahle mfethu ngoba phela i-airtime yami le wathula manje. Ngoba phela umbuzo lo mfethu osimple efanga ngabe uyawuphendula nje sesefonini asibhekene kanje kunemali involved la ye-airtime. Yabo fanga ngabe uyangicabangela lo. Athi hayi mfethu Big Bear mfethu yazini dlulani la ntambama mfethu manibuye eSpani. Hayi mina mfethu bo yini khona mfethu mhlambe ozositshela kona ntambama yabo. Athi hayi mfethu yazini njengoba ngisho mfethu edlulani la ntambama mfethu unosihle. Yabo. Mina mfethu ngiyacela buka khona inkinga enginayo mfethu okwamanje. Ngicela mfethu mhlambe ungithi fahla kancane. Yabo. Ngozositshela kona ntambama masifika. Athi yini mfethu inkinga onayo mfethu. Mina mfethu sinqunywa izisu la nosihle sobabili emsebenzini mfethu and lento mfethu izosiphazamisa sobabili sizoba nenkinga emsebenzini ngoba kuse-early kakhulu manje sikhuluma nje nawe mfethu sisethi room fanga besiphuza iti uhambile almost 20 minutes manje sihleli la mfethu yabo sinenkinga asikathele ngisho iti and the tea time is only half an hour yabo sesale 10 minutes. So wadla nini mfethu ama-sandwiches netiye lethu mfethu. Yabo lonto ukuthi lento inkinga ngempela mfethu. Yabo kungase manje konakala umsebenzi ngalento. Engitshela. That's why mfethu ngithi ngicela mfethu uzositshela kona ntambama. Ungithi ifahla nje kancane. Yabo mhlambe ngenzeka kube khona isolution eba khona. Yabo mawungibeka esithombeni. Athi yazi ukuthini Big Bear mfethu. Kahle kahle mfethu into engizonitshela wona ntambama bafethu nina bafethu kahle kahle lama joint ebenginibophela wona bafethu manifika njalo ntambama kunento ekuthiwa i-Taiwan. Taiwan yini Taiwan mfethu? Nathi mfethu yabo sokukhuluma ntambama senifikile yabo kodwa njengoba nizizisu bafethu yabo usho ukuthi kahle kahle sekufanele nibheme. Wona mfethu lama joint lawo engihlezi nginika wo. Hawu mfethu inkantini ngoba nje mfethu ayikwenzi lokho. Siyahlala usuku lonke nje mfethu sisebenze kahle size sophe mantambama. Le Taiwan yakho yini mfethu manje isinqumo sengezisi futhi sifuna sesibhemi manje ngempoqo. Yabo sisesemsebenzini sayisebenzela. Hayibo lonto. Hathi hayi mfethu njengoba ngisho mfethu okuningi ngizonichazela ntambama. Ngibone phela mina ngendlela esinqumeka ngayo manje. Yena ukhuluma ngentambama. Sizoba nenkinga la bafu emsebenzini. Ayeza into engisho bafu. Athi mfethu imaka manje usho ukuthini? Mina mfethu ayikho indlela mfethu engaba khona mfethu vele ufike la emsebenzini nale Taiwan yakho. Athuya nya.
athi mafethu imali mfethu ikhona yona la kimi inkinga mfethu imali okugibela ke ngiyabo ngiza lapho phela ngise Pinetown lapho sisuka la kaNdengezi yabo imali okugibela uyazi nawe mfethu yabo mina besilalela okwemali okugibela mfethu ungabusayiqanga angithi wena unayo vele imali yokuthi uze la le uthi uphinde emuva mfethu izokhokhwa yithini khuleka wena woza nale Taiwan yakho la ufika ume la ezansi kwase Sanlam Center wayesabiza ngeSanlam Center iPinecrest ePinetown yawe shopping mall si opposite nayo ke lesibhedlela sisebenza kusona yabo fethu ufika ume robotini yabo ungifonele manga ususe robotini uyiphathe mfethu noma mhlambe ama joint mhlamba awu4 yabo athi hayi okay ngizokwenza njalo hey bafa hayi ngakutshela sagcina itest ngaliphuzanga ngoba akekho kuthina sobabili wena indaba ethi no sister lo ubuya kwawana le tea time siphelile mhlambe futhi ayisiyeqe mhlambe ngesikhathi kodwa sesela ethi room obona ukuthi mangaqhamu HR ngoba naye HR ithi landala ama boss kuphela lawa management angezi la ahandiselo sister yebo lonto ema office abo o director no bani yebo lonto kodwa HR iyeza la mangaqhamuka yona bafu njengoba vele seko olokhuzana usoshayile upast 10 sekuyoshaya 11 sisahleli thina phansi nalo siphethe ebasement lapha eoffice esezansi workshop useyacabanga na ukuthi yini laba bahlaleleni phezulu manje kamvo basaphuza i10 amasi kuyoshaya 11 yebo lonto usister abuya athi hey unesi la unginikeza nanka amaphilisi uthi awesisi thathani 22 ngoba phela sesifica sobabili ngiyamtshela nosihle naye unenkinga efanayo athi hayibukani kwenzakalani kunina yebo lonto asinike siwaphuze semthaya yabo sithi ukuthula khona la yabo emva lokho bese kuyabuya emqondo utable futhi asehle se-workshop yabo kufanele phela sothatha ama-requisition omsebenzi yabo sikhuphuke sosebenza emahhodini solungisa izinto emahhodini ama-patient efuna ukulungisa yabo hayi nangempela sehle kodwa nje mfethu abukho ukungcono sesiwaphuzile yabo ensiza sifike khona ezantsi masifika asibuze uBruce nomlungu esisebenza naye Senzo, what's going on now? Your tea time is 1 hour now. Yabo? Ay, xolise ngimtshetse. All of a sudden nje mfethu from the morning I was okay. Now yabo I have a stomach ache. Yabo Lord. That's how. When did it start? I mean, I was just walking up to the ground floor and it started as stomach cramps. Developed into the stomach ache. I don't know what's going on with me. And I went into the tea room, sat down. I told Sis Gloria about it. She didn't know what to do. And then she ended up going up to the ward to ask for some, pills, And then Sihle walked in. I was alone in there and it was the two of us. As he walked in, I saw he was suffering from the same problem. That's how. Now it's not only you, it's also him. Yabo? Usesho manje naye ngevoice umlungu ukuthi hayibo kanti yini? Yabo? Now embothi manje uyathuka. Guys, what's going on? Yabo? Hey, say Bruce, I don't know. Now Sihle athi akazi. Konde number 4. Yabo? Le call ade nginayo. Yabo? And naye uSihle vele naye obviously ucabanga ukuthi mfethu izongena nini call mfethu asitshela ukuthi usese robotini ngoba phela bafa usesitshelile ukuthi into ezolungisa lento yilento yakhe asinike yona.
yabo. Asasitshelele ligama esingalazi le-Taiwan. Thina sazi o-Taiwan bali overseas. Yabo lonto i-country le, yabo lonto. Uyini-ke lesibizwa ngendawo le-country, yabo? Isho phone call. Isho nje phone call siqeda kukhuluma noBruce. Ngiphethe i-requisition esikhomba e-4th floor. Kahle la ku-requisition ithi asiyolungisa ama-globe la ama-fluorescent lawa amade. Sihamba sobabili uSihle uphethe i-stepis ileda le yokukhuphukela phezulu, yabo? Yeah. Iphethe uyena, mina ngiphethe i-requisition, yabo? Kwaphela ngathi njoba siyosebenza kufanele sikhuphuke na something ezosisiza, yabo? Kuyaphoqa le stepis asiphathe. Kodwa manje ngendlela esiyiyona uyabona ukuthi kwasona sesiyinkinga bavutha asiphathe. Yabo lonto. Usiphethe nje usiyahamba nje ugobile, yabo? Thena sesiyongena eliftini. Usho ucingo. Ngilibanga. Uyena lo mfethu. Siphike perfect. Uzameke mfethu indlela ukuthi uphumeke nawe ngokusheshsha lapho mfethu. Ngise-taxini manje, i-taxi and ilako lokhuzana. Ngo-NPA la kwenziwa khona ama-driver's license mawuza ngase-Pinetown. Lapho mawuko-NPA mhlambe kusuke seku 10 minutes ukuthi afike ePinetown, yabo lona. Okusho njengoba sengitshena useseduze ubafu, yabo, usheshe uyithola i-taxi, yabo lonto. Ngithi mfethu, as soon as ufika nje mfethu, ufike eRobotini lasePinecrest mfethu, ngizophuma ngizoyizama indlela. Ayikashayi i-lunch time uku-1 o'clock, yabo? Kuseyisikhathi sokusebenza, kodwa bafu ngizozama ukuthi ngize kuwena ukuze silungise le nkinga umuntu akwazi ukuqhubeka asebenze kahle. Yizwa lonto? Hayi. Sithukulinda kancane kwavele sengiyazi ukuthi hayi. Yabo sekuseduze afika mfethu. Kumina Sihle mfethu lalela. Enza kanje. Wena khuphuka uye lapha e4th floor. Nawe ngoba ukusile nje bafo vela ayikho into ezofika uyenze la. Ngeke ukwazi ukukhuphuka nge-step lesi unje, yabo? Mina into engizoyenza ngizozama ukudoja umshini o'clock lo ngidla u-back door, yabo? Ngingaclock ngoba kuzoba nama-questions mangiclock abafo ngesikhathi engafanele ngiclock out ngaso, yabo? Ngoba phela siyabonakala lapha kwi-HR okuwumuntu odila nezikhathi zokungena nokuphuma, yabo? Hayi nangempela bafu. Ngidoje ngiphume eseshilo mfethu ukuthi hayi sengifikile sengikho. Hayi ngathi ngifika nje kuyena bafu. Athi mfethu imali. Ngami mina mfethu usangitshela ngendaba yemali mfethu, yabo lonto? Uyangibona ngiza kuwena la ngihamba ngiqondile mfethu. Ilesisi engitshena ngazo. Mfethu imali mfethu seyizama imali. Sofika sikunike imali ntambama. Ayikho imali ekhona manje. Ngisemsebenzini ngithi yabo. Yabo lonto? Kodwa imali mfethu sizezama sikufele na ntambama. Nginikeza mfethu indlela abafika sengiyo. Yabo? Ngangasafuna ukuzwa lutho olunye azolusho. Yabo? Anginikeze le Taiwan le ezokwazi ukuthi silungise bese siqhubeke nomsebenzi. Ngoba iwari yami enkulu bafo umsebenzi. Hayi nangempela. Athi manje ufethu ngikwenzela amalokhuza amangaki, ama-joint amangaki. Mina mfethu 4 right, 2 kaSihle, 2 wami. Mina ngibona njalo wena njengomuntu oyaziyo uthini. Athi hayi, ya, uzoba right 4. Naye ngivumele. Hayi nginikeze. Wagoqa ngethishu phinde nawe emuva emsebenzini. Esangweni ngasikhathi ngibuya manje ngiyabona ukuthi lo back door lo engiphume ngawo unabantu abakhona, yabo? Akukho lula ngalondlela ukuthi ngingene kubona nje ngo back door. Bazongibuza ukuthi awuyini ngingayi lapha ku 10 style. Yo clock i 10 style ithi, yabo?
manje sengimile esangweni ngaphandle kwasemsebenzini. Le ndawo engena kuyona iyabonakala uma ungaphandle. Chat bafo ngahamba lapho 30 minutes. Hey, lo 30 minutes bafo ngim outside. Ngifuna ungena ngaphakathi manje ngiyobhema manje le Taiwan. Hey bafo ayi yakutshena. Iyasho into la. Iyasho. Ungangokuthi ngase ngicabanga ngisho uvele ngingave ngizangena wangaphakathi ngiyobhema uthu wami somewhere khona la ngaphandle. Kodwa manje futhi emqondweni khonto engikhuza ukuthi no phela fanele ube ngaphakathi at least. Yabo ukuze uma ngabe kwenzeka ubizwe ngomsebenzini uthi mhlawumbe masidingeka mhlawumbe ngesimo esiphuthumayo sibiza la ku-intercom yabo thiwe Senzo please report to reception immediately yabo ngicabanga isimo esinjengaleso yabo baba ngoba uma ngabe ubiziwe ku-intercom akekho umuntu ongeza nawe ungeke ube mhlambe nesizathu sokuthi hayi angizwanga intercom it's all over the building yebo ekhoneni okulona intercom uzoyiza unless bafiwa outside ayibona ukuthi ayikho reason ongabanayo ngaphandle ukuthi mhlambe ubuvendwe isimo esithize esikhona la ngaphakathi nabo futhi abasaziyo abazosibona. Other than that nje bafu ngeke ube naqhinga lokuthi ukuthi angizwanga manje kumina kuringa nalokho yabo. At the same time futhi ngiyafuna bafuthi ngibheme manje yabo. Ebafu ngivele ngisuke ngoba ngiyabona abantu abasuki nabo futhi yabo. Abanye bemanagement laba futhi yabo. And angifuni ngempela bangibone bafu. Ngingena ngo-back door ngoba bazongibuza ukuthi yini ngayila okusho ukuthi obvious ngiphume illegal kade ngiphuma yabo. Habe la wangicrossele ngaphesha komgwaqo ngeke phela ngibhemele la ukuyifencing yasemsebenzini yabo. Welele ngaphesha komgwaqo angiphethe ngisho into okulayitha isale ngaphakathi esikhwameni sami yabo se-lunch box yabo. Ngifika ngaphesheya ngifica amaraza awu2 asekhulile yabo. Abantu ongeke nduvele ucele kubona umuntu ethi kalula. Kodwa bafu ngento engangizwa ngabaqonda straight. Yabo. Vele ke njengomuntu ongabanqenike mina abantu besilisa ayibo lonto. Bophuthi sanibona. Seyaye kunjani? Yaphila. Ngacaba bophuthi ningisize ningibole into okulayitha mangabe nisebenzisa. Hayi ngenhlanhla bayisebenzisa. Oyedwa akhipha igas light yawo. Shothi sebelindele ubone ukuthi yini ngifuna uyilayitha. Hayi ngikhiphe ijoint elilodwa yabo. Oh babutho awumfana ufuna uyilayithela insangu yabo. Hayi akho inkinga insangu uthi ayazi. Hayi phela bazi ukuthi eTaiwan iboshwa ngokufana phela yabo. Hayi ni Taiwan thathe bafu. Ibingekho ke legal njengamanje kwayona insangu. Yabo. Funa ngibheme manje oba sengilayithile nje funa ngilifihle ngoba phela la ise-town lase-Pinetown. Iphoyisa lingadlula nomnini ayibo lonto. Funa ngicashe straight. Bafinda ukucasha ngithola idozana. Ngisengililayithile yabo. Inhliziyo yami isekudonseni. Kodwa manje inhliziyo yami kunokuyikhuza ukuthi ngeke phela ngivele ngidonse nje 99 yabo. Ngoba ngazi ubani ozoqhamuka ongaba against ukubhema kwami yabo lonto. Hayi kodwa bafu ngibekezele ngilongifunana indawo ukucasha yabo. Hayi bafu ngina mina ngihamba ngiyayidonsela manje. Sengiyefuna le ndawo ukucasha nje number 1 vele ususemlomini ziyasha. Ngoba ngenzelani bafo ilaphela into engizwayo. Ngiphinde emsebenzini ngiqhubeke. Yabo. Nesikhathi sasemsebenzini ukuthi siyadleka kusathele. Dwi. Yabo. Ngoba i-concentration yami isela ngithi. Lapheka. Buyele ngaphakathi. Ngenhlanhla angikaze ngibizwe yabo. Khuphuke ngiyobheka usihle. Ngiyamfica usithi uselele phansi la eduze kwesitebhi sifethe. Hey bro. Inkinga iwunga. Hey fethi yabo fethi.
yabona ukulala ngisihle indlela engamficelele ngayo eduze ostebhisi mfethu usecashile la mfethu ngakwi-maintenance lift engasetshenziswa kakhulu yabo esetshenziswa yithina o handyman yabo so mecashe la ngasemahontsini akhona umuntu odlulayo mhlawumbe makwenzeka ubona istebhisi yena akamboni yabo kwaze kwaba yimina ofikayo kuyena sengize ngawuqeda mina u2 wami bafu hayi sengilaphekile futhi ngalapheka sekukhona manje nokuthinga ke futhi yabo sengilapheke futhi ngajike ngathinga futhi ngoba phela ngendlela lento istrong lento yabo ngilaphekile at the same time manje sekhona nokuthinga futhi yabo lokho ukuthi manje yabo akukho kodwa lokho okuzela ngoba phela yabo lonto hayi ngifike mfethu hayi mangimbone lapha phansi mfethu hayi ngifike ngimtshele mfethu nakho athi mfethu azivele sehle semthana siyobheka ukuthi ngahayi mfethu lalela ehla wedwa mina ngibe ngisale ngiqhubana nomsebenzi athi wena ufuna ukuyobhema ngithi hayi mina mfethu ngihlulekile ukubezela ngingaphandle bese ngichokekile ukubuya ngo back door yabo bekhona ulokhuzana lapha ya yakhohla amagama alabalokhuzana mfethu alabafethu khona omunye management wakuthiwa ukwenza umuntu African umuntu yabo oweke management team nomunye owathiwa umfundisi uChris kwakuyibona bothula abantu ababengichokile ukuthi ngiphinde phaka ngiyamtshela mfethu bekhona uChris lapha nokwenza yabo bangichoka ukuthi ngizongena ngo back door bagcina mina ngibhemile ngaphandle ubona sengilapheka kanje athi hayi angehleke mfethu nami wangena eliftini wehla sale ngiqhubeka nomsebenzi kamnandi bafu naye futhi kunjalo shaya isikhathi santambama sesijahe manje ukuyofika lapha kumfethu yabo hayi nangempela sifike futhi sifika kuyena nje sesizamile imali yabo futhi hayi ukuthi sizame sister wasinikeza leyo mali asinikeza yona saba covered ukuthi sifike kuyena simkhokhele le mali yalama joint lawa ayibona lonto aphinde futhi asinika amani yabo ngoba phela fanele sibheme yabo nangempela uqala kanjalo following day futhi same problem futhi suffering from the same sickness asitshela mfethu bafethu kahle kahle la kukanje bengingani ukunitshela bafethu yini mfethu kukanjani afethu la iwunga le iwunga yini iwunga mfethu yabo asazi kwalonto uthi yini iwunga thi yabo siphumele esikoleni last year siyasebenza the following year yabo asasinayo nje knowledge yewunga bafu kahle kahle yabo imendrex thina siyazi yabo le ngena yabo lonto ngaba nenkinga tu yona before mfethu iwunga into kanje avela donsa uplastic we-see-through lo plastic we-see-through phakathi lento ngazi ukuthi impuphu kodwa emakhozo yabo ayikho powder kona inawo powder lapha phansi ekugcineni kodwa nje yamatshe yamastone amakhulu afethu nansi iwunga le bafethu yabo ushuka nje ilokhuzana inkantini nogwayi njengoba usukushuka inkantini kodwa kuphela ungabophi before ubophe bese ufaka yona lento le withi uyivuvuzela ibuphawu mfethu yona leshanje seshaka mnandi kanje ngabo ekhona lokho phela ngithi uma usubhemile into awubi against yona ngoku side effect yayo awugqili kakhulu ngoba awukaboni ukuhlambe lento ingakufaka enkingeni yabo even though khona la kuphazamise khona ngalokugula okuqala bengikusho yabo lo kodwa akuzange kuringe ibhel sometime ukuthi
lento ekuhambeni kwesikhathi ingaba inkinga empilweni yabo ngoba sisajabulela vele nayi introduction yabo lona sisa-introduce and futhi nathi umnandi yabo lona siya-enjoy yabo. Senzo since sesisele no 10 minutes uma nje ungasigoqela kodwa khona usibekele isithombe kwenza kanjani izigcine manje kukhiphe ekhaya nigcine nimoshakalelwa umsebenzi kugcine manje isimo sinje ngoba sinje mfethu iyo le ndaba nje mfethu yokugula kwayo lo njalo uma usuyifuna uyagula ngithi manje umuntu uyadoja emsebenzini manje ikhathi kulandela uyabiza umuntu uma intsakho lutho yabo isimo sisikala lapho ukubheda isedladleni support ebengisupporta ngayo nami oledi iyaqala hluka yabo ngiqala manje kunokuthi mina ngineke uma imali sekuyimina ngifuna imali kuma yawo tata engayenza imali zokugibela manje seziyashoda seziyaphela manje and bengiyibeka kuma imali yokugibela ngishowcase ukuthi angihlupheki yabo umsebenzi ubalekile kimi kodwa hayi manje angisayibeki imali yokugibela ke sengumuntu manje owenze ngazi ukuthi hayi ma ngiyayibudgetela manje yabo hayi wahamba wabona nathi hayi khonto eyonakalayo manje yabo and nami ngiyabona manje emsebenzini nginama warning manje hayi mina ngedwa futhi no bra wami akonakele manje ama-meeting yabo even ngisho manje ithekeni yami manje angisenathi isikhathi sayo manje yayibona leyo nto mfethu yabo and iloko ifika uthi izongincenga izikhulume ngisho ne-oledi edladleni ithekeni yabo oledi mali ngitshela nje ngethekeni hayi manje siyabuba futhi kukhona nokuba rafanyana towards oledi yabo into ebingenzeki akhanda insolo zangempela yabo hayi bafaqala impela bheda nje too much mfethu waphela umsebenzi yabo uqedwe nokuthi manje siyantshontsha manje emsebenzini asisakwazi ukulinda manje ukuthi sikhole mhla 26 hayibo la emsebenzini njoba kwi-hospice nje kunofika ama-donations ngalesikhathi offloadwa ithini esibizayo so-offload oma-computer nani izinto ezintsha ceke yabo lezo zinto uthothi ziyaphuma manje yabo lona ziyaphuma manje and kunamakhamera la yabo siyawazi nathi siyawadoja yabo lona kahle futhi ngendlela inkinga kodwa manje counting yale stock esingenile yawo obvious asikunaka ukuthi obvious izobuyiza kuthini ngoba obani abantu aba-offloada lezinto yabo lo umsebenzi uphela kanjalo through ukutshontsha manje sesiyahluleka ukubekezela yabo lo nto isekhaya manje ngiyaqala-ke manje yabo angisasebenzi ngiyalitshontshela manje oledi umama manje ngiyamona ngampela bafu yabo manje ngithatha lezi zinto ebengimthengela zona ezinhle la endlini manje yabo lezi bezimjabulisa ukuthi awusenze yabo ngiyadayisa manje yabo ngiyabona manje kuphelile ngithi endlini yami njengoba ngisho sengingenele endlini manje enkulu manje oledi yabo ketelo manje alisekho yabo umama nje sekufuneka enze eminye imizamo enzima ukuthi uzakwazi ukuphuza itiye manje ayizwa loo nto ayicabanga loo nto umzali asenalo iketelo yabo kufanele aphuze itiye emsebenzini uyena kuphela osesebenza mina ngisasebenzi and usemdala manje yabo kahle kahle bekufanele ngabe yimina engiqhubeke nokusebenza yena at least kuthi ukwehla kuyena yabo umthwalo la ekhaya yabo njengoba vele kade seku-right kanjalo ubusungemningi umthwalo kuyena yabo ngoba bese ngilekelela kodwa sekushabele konke lokho umzima futhi sekuphindele kuyena sekuphindele umuntu omdala khanda stress manje
okukhanda manje inhliziyo ebuhlungu manje. Nasemsebenzini showcase uyaffecteka manje. Yabo. Aqala uma manje ngiyambona manje uyahamba ngendlela yokuthi mehamba ngazi ukuthi umuntu manje onesifo esithize. Hayibo. Kwenzakani le oledi? Yabo lonto. Hayi. Uthothi futhi manje ngiyasaba ukulibuza ngoba nginazi insolo bafu zokuthi ngoba manje akusamnandi la endlini every day. Siyagabana umthethesela ukuthi ngidayisa ukuthi awu ngihambile ngemsebenzini ukuthi akusekho yabo ukuphi ukuthi yabo bafu sengingenele ngisho ngubenze oledi manje izalo zothi liqhawuka ayizwa lonto yabo ingubo engiyibona nje odrop yakho ukuthi yabo le ngubo le bafu awubafulanga ezwa khona ukuthi yabo manje ngempela ke manje ayi ngeke ngisenkingeni mfethu ngibhemile iMandrex yangihlukumezisa mfethu umphakathi yabo lonto usafunda isikole kodwa manje le mfethu singenza ngihlukumeze mfethu uma wami bra wami hayi mfethu